Namhlanje kuse amakhumbi ehlabe ujenge evale umgwaqo nguthelawayeka u-N3 ophuma eThekwini. Nangaphakathi kuleli dolobha bekuvalwe umgwaqo ngamathayi avuthayo. Lokhu kuphoqe abagibeli ukuthi bezame ezinye izindlela zokufinyelela lapho beya khona. Namanje sisakhathazekile kakhulu ukuthi-ke ngaze kwenzakalani, ngaze uhulumeni wethu uhlalele uthula utheni behlangane nomasipala ukuthi-ke yini abangahle bayilungisela ekhaya la kulo mgwaqo lwemizila yethu yama-long distance, ngoba kumanje nje sihlukumezeka, sikwazi ukubuyela emakhaya manje. Ngokusho koMnyango Wezokuthutha KwaZulu-Natal, angaphezu kwezinkulungwane ezine amaphemithi amakhumbi angalandiwe. Kuyavela ukuthi kufanele belethe lama document bisiyaphuma ipermit. Lama document ethi system yethu icutshungulwa u-Auditor General of South Africa uqinisekisa ukuthi ayikho corruption nokuthi thina mangabe singawakhipha ama permit siyaphanishwa, kube khona into ekuthiwa ke i-audit query. Ingakho nje sithi thina siyawulandela umthetho. Abamakhumbi bathi amaphemithi umnyango okhuluma ngawo akuwona awabo. Awethu amaphemithi siyawazi ukuthi anamapha ama-route. Lawa asesinikeza wona kunama-route ase-Durban Stage angekho. Esingakwazi ukusuka siyothatha into engaphelele sibe sizazi ukuthi sifunani. Abamakhumbi bathi awazi ukubuyela emgwaqeni amakhumbi abo uma uhulumeni ungasukumeli izimfuno zabo. Kusemandleni wakho uhulumeni mayazi ukuthi umuntu ubalekile ukuthi asolvele inkinga esibhekene nayo. Mangabe kuukuthi uhulumeni uyabona ukuthi umuntu akabalekile, sizoqhubeka sihlale. Asikujwayele ukuhlala, sikujwayele ukuhlala endlaleni njengoba kunezimoto zethu eziboshwe uhulumeni eziboshwe channel ezisemaphoyiseni, nalokho vele kuyindlala. Uphiko lwe-Public Transport Enforcement Unit ishanela lwasungulwa ukunqanda udlame embonini yamatekisi esikhathini esiningi olubangwa amatekisi asebenza emzileni engagunyaziwe ukusebenza kuyo. Lunamalungu abalelwa emashumini amane abuya emaphoyiseni omgwaqo ehlukene esifundazweni.